kulungula kulonda philo phusho phumelele uPastor Ulinye. Siyathoba, siyacela ukuthi namba uma nguthi awuyona imember, awuyena umuntu onikelayo kwi-channel, awuyena umuntu olandela i-channel, iyekele phela inamba ungayisebenzisa bona. Kuyoba umuntu oyimember, umuntu onikelayo kwi-channel kuphela ofanele asethele inamba kusongo 9 ya 5 ntambama Monday to Friday, nakhona awungathabi. Size silinda sawubona Pastor, ngicela ukubuza uphupha-ke nihlukaniswa nomuntu engithana naye ngumuntu wesifazane embethe amabhayi wamadlozi kushoni. Ubehlukaniswa umuntu shuthi yena nomuntu wakhe bahlukaniswe umuntu ombethe izingubo, ombethe amabhayi, shuthi umuntu ofana nesangoma, umuntu obukeka eyisangoma. Kungenzeka kuphuphe wena nomuntu wakho kufika umuntu afika nihlukanisa, athathe umnyamselena, separating you. Yabona? Oh, he dreamt of someone who looked like a sangoma, separating them now as a couple. Yabona? Umnyamsale. Angagqoka ingubo zezangoma, angagqoka ingoma zezayoni, angagqoka ingoma zezalo mabili pisonto uniform, or angagqoka uniform, kuyafana. One, isikhathini esiningi nje uma kungenzeka uphupha umuntu, uPaul ubuma ekuhlukanisa nomuntu wakho, ngoba lokuthi kungenzeka usuke wena ukhonjiswa ukuthi kumele uqaphele ngoba sekunomuntu wesithathu onomhobholo ozokukhipha kumuntu wakho. Yabona? Number 2, ngokwesintu, ngoba lo muntu kugqokela into zobudlozi, izinto zobungoma, into zabantu bemimoya. Ngokwesintu kuma uphupha umuntu, kungaba uPaul kuma ekuhlukanisa nomuntu wakho, lonke kungenzeka kunethongo noma idlozi okanye isidalwa esingafuni ukuthi uthandane nalomuntu futhi sizodala uqhekeko, sinihlukanise lesi sidalo, yabona, nalomuntu. Yabo, ngoba kungenzeka anifanele ukuthi anihlanganiswanga izidalwa zenu nazihlanganela nina ngokwecebo lenu, ngokwentando yenu, ngokwenkanuko yenu. So noma kukhona iphutha lo alenzayo noma wena olenzayo, bese kuphakama leli thongo noma leli dlozi noma lesi sidalwa sizoluhlukanisa ke manje, yabona. 3, kuyenzeka futhi umphupha umuntu kuba uphawu olungaba olubiko uma ekuhlukanisa nomuntu wakho, okusho ukuthi ngeze kusuka ukhonjiswa ukuthi kunomuntu osegqambukele ebudlelwaneni bakho futhi akazibekile phansi uzama ukunahlukanisa ngesichitho, ngoba mhlawumbe ebona ukuthi angathola ithuba lokuthi igcinisana nawe. Number 4, kwesinye isikhathi umphupha umuntu kungaba uphawu olubi uma ekuhlukanisa nomuntu wakho, ngoba lokho kungenzeka ukhonjiswe kumele uqinise umkhuleko noma athole ezinye izindlela zokulwa nokunqanda isichitho sembangi yakho. Mhlawumbe kunembangi ekhona, so sukuma-ke ulwe, tsala ngemkhuleko noma ngiwasho noma ngemisi, kuya ngathi ulwa ngani wena, choose isikhali olwa ngaso. Siyabonga.